Sanibonani. Ninjani niyaphila? Asithembe niyaphila ke bafethu, mfowethu Mkhonzo nibingelelayo. Sibonga bonke abasubscribile kule channel ku YouTube noma ngathi nje all new subscribers. Welcome to this channel. Ngithi all followers, new followers especially labo abafollowe recently kule channel ku TikTok. Ngiyanibonga, ngiyanamukela futhi. Bese ngicela onke ama-viewers ama-videos ngicela nisubscribe nani guys, niphinde nifollow kule channel sikhulise siye phambili. Ngiyabonga kakhulu. Njengoba bengithembisile izolo, I'm back today. Ngithembisa ukuthi sizobuya la sizodinga udaba lokushiya i-MK Party kuka former SG ubaba uDr. Bongani Mngcobo. Sizokhumbula ukuthi ubaba uDr. Mngcobo ube u-SG we-MK Party was 8 if I'm not mistaken. Was 8 if I'm not mistaken. Mangaphosisa uComrade Sibonelo Nomvalo wesi-9 njengamanje. Right, ubaba uMngcobo kuseshile MK Party. Cishe sonke sesiawe ngaloko, sizwile isithangamini seyindaba se-IFP izolo ukuthi useyimember ye-IFP. Futhi bathe uzokwamukelwa ku-IFP as an ordinary member. Hayi ukuthi sozoba neposition ethile, but kasikho lapho. Ngifuna nje sibheke izinto ezimbalwa la ezishiwo ubaba uMngcobo kuma-interviews ahlukahlukene la bembuza khona ngendlela azizwa ngayo nge-MK Party njengoba eseyishiyile, okuholele ukuthi mhlawumbe azayishiya i-MK Party nokwenza ukuthi ayishiye bese ujoyina i-IFP. Kunezinto ezimbalwa la ayishilo ke, akusizona zonke ayishilo kodwa ngikhethe nje ezimbalwa nami la engicabanga ukuthi mina kufanele ngikhulume ngazo kule video. Ubaba uMngcobo mabembuza ukuthi uPresident Zuma noma i-MK Party noma i-leadership ye-MK Party ifinyelele kanjani kulesinqumo sokuthi ikhiphe kwi-position yokuba uSecretary General we-party, ngoba siyazi ukuthi into eprompte yonke lento yokuthi agcina ahambile ukukhishwa kwakhe ku-position ye-SG. Yiko okube nemthelele ekuthena agcina asayithola eseshiya ke-MK Party. Uthi ubaba uMngcobo akukho okushiwo i-MK Party noma okushiwo i-leadership ye-MK Party noma okushiwo uPresident Zuma ukuthi sesiyakukhipha ke kulesikhundla sokuba u-SG ngenxa ka1 and 2. Uthi into nje eyenzeka bathi beku-meeting yama top officials e-MK Party, that is uPresident Zuma nama officials e-MK Party. Wakhuluma lapho uPresident Zuma naye uMngcobo bekhuluma nje esho ukuthi kunezinto okufanele uqaphele sometimes uyinake ube careful ngazo, ezifana nokuthi wazi ukuthi even noma ukule position yokuba u-SG kodwa la ku-MK Party ama decisions siwenza as a collective. In short, noma yiphi position onikwe yona ku-MK Party kumele wazi ukuthi ayikho i-decision oyenzayo uzoyifinalize uwedwa. Ayikho i-decision oyi-implementa uwedwa noma iy'nqumo ezenziwe kwe-MK Party ngeke uze lezo y'nqumo bese uyazi-implementa uwedwa noma wenze lokho okunqunyiwe uwedwa. Kufanele yonke into uyenze ngokubambisana. In short,
uPresident Zuma wayemtshela noma umchazela ukuthi kufanele kuhlale ngasonke isikhathi la engqondweni yakhe kukhona ukuthi i-MK Party inokhomanda. I-MK Party ayifani namanye amaqembu epolitiki ukuthi umuntu angazenzela nje isinomi kanjani. Even noma ngabe kune-decision oyithathayo ku-MK Party, before you even implement that decision, kumele indlule ku-president, indlule kuma-officials e-MK Party, bayibuke, bayi-approve, bese yenziwa leyo nto. In short, uyakusho la Mncwangu ukuthi wakuveza uPresident Zuma. Uyabona-ke uPresident Zuma makukuthi wakuveza lokho kubaba uMncwangu njengoba esho yena uMncwangu, kuyakutshela ukuthi kunezinto ezithile okungenzeka ukuthi ubaba uMncwangu wayesezenza engaconsultanga ngendlela efanele i-leadership ekhona e-MK Party include upresident nama-officials. Okungenzeka ukuthi ezinye izinto njengo-SG wayebona ukuthi ake ngikwenze lokhu for the good mhlawumbe of the organization, but the fact of the matter ukuthi even noma mhlawumbe yena benenhloso ezinhle nge-decision noma ngama-decision abawathatha, kodwa uma lawo ma-decision abawathatha ebengaka-approve upresident, ebengaka-approve ama-officials, loko kuye kubukeke njengendlela yokuthi ukhomanda awumshaya indiva noma awumshaya imkhuba noma ngisho ukuthi awumnaki uma ngayibeka kanjalo. So ngaleyo ndlela-ke uthi uMncwangu wathi uma ekhuluma lokho uPresident Zuma ukuthi uqaphele lokhu nalokho, wabona uthi ngabona ukuthi ngenzeka sekunezinto engizenzile, mhlawumbe sengize ngahamba ngaba phambili mina njengo-SG ekubeni ngingadlulanga kupresident noma kuma-officials ngazo ngenza ama-decision athini. Ngizokhumbula ukuthi vele bese zikhona iy'khalo zokuthi kukhona izinto ey'thile okuwukuthi u-SG uyazenza, kodwa uthola ukuthi mhlawumbe azika-approve-wa noma aka-consult thoroughly before enze lezo zinto. Uyayibona? Angazi noma mhlawumbe lento iya ngokuthi isipiliyoni, ngoba masibheka unesipiliyoni ubaba uMncwangu sokuba yi-CEO, njengoba sazi ukuthi ukuyoba yi-CEO kwe-Sanlam una over 35 years experience top management, okusho ukuthi mhlawumbe ukujwayele ukuthi uma uyi-CEO vele iy'nqumo ezinye mhlawumbe wena njengo-CEO ungazenza ube negunya lokuthi uzenze futhi. Kodwa mhlawumbe uthi uma efika ku-MK Party kwaba naloko ukuthi uma ngabe ngiqashiwe la ku-MK Party ukuthi ngizokwenza lo msebenzi wokuba we-SG, mhlawumbe uma ngingarana as i-CEO ngaleyo ndlela, mhlawumbe ngize ngenze inqumo ngibe ahead even of upresident for the good of the organization, mhlawumbe kuzosebenza kanti akuhambi kanjani. Into engiyibukayo ngoPresident Zuma mina ngizohlezi ngisho le, uPresident Zuma uyanothisa, uyabukisisa ukuthi umuntu amnika i-position, loyo muntu nakube namakhono angakanani, nakuba a-qualified kangakanani, kodwa ikhona yini lento le yokuthi abe humble enough to let the president of the party know before loyo muntu athatha ama-decision, azise upresident. Uyakubukisisa uPresident Zuma lo ukuthi lo muntu lona kahle kahle engimnikele position ingabe uyazenzela nje noma mhlawumbe uyangiregada as upresident weparty, because ngathi ngiloko mina ngendlela engibuka ngayo kubashayayo ose-SG bethu. Ngoba uma ungabuka naku-Floyd Shivambu, uma ungabheka uFloyd wathatha i-trip eMalawi for example, yena-ke wazi wenza worse ngoba wazi waqamba amanga nokuthi
i-trip yakhe yaseMalawi eyakuBushiri yayi-approve upresident. Okusho kona ukuthi naye uFloyd wayeyithatha inqumo ekholelwa ukuthi njobe u-SG i-position le as i-CEO ye-organization angayithatha ngisho yedwa, kanti no akuhambi kanjalo. Ngihleze ngisho futhi ngizoyigcizelela lento. I-MK Party yakhelwe kuma-roots noma kwiyimpande ze-MK leya yama-1960s. Leyo MK yayinokhomanda. Siyakhumbula ukuthi omunye nje wokhomanda bayo kwakuChris Hani. Angikholelwa ukuthi kwakukhona isosha ngaleso sikhathi elalingavele lidubule engashongo ukhomanda athi alidubule. Angikholelwa ukuthi kwakunesosha ngaleso sikhathi elalingathatha isinqumo lenze ngendlela yalo engazi ukhomanda. MK Party i-based kulawo ma-principles ngendlela engiyibuka ngayo. Ukhomanda we-party uyena okhipha i-order bese iya-implementwa leyo order. Ngicathi yiyo ebashayayo abaningi la ko-SG bethu. Angazi nina niyibuka kanjani ngoba ngisusela kule nto eshiwo uye ubaba uMncwangu uqobo lwakhe mayethi ngasensa ukuthi uma ethi uPresident Zuma ama-decisions siwenza as a collective. Kumele uqaphele lokhu nalokhu ukuthi uma wenza ama-decision usiconsider-ishe nathi enziwa as a collective. Okungenzeka ukuthi uPresident Zuma ukakubuke nje akuyeke mhlawumbe uze ufambule kulawo ma-decision akho. Mhlawumbe aze vele afinyelele esinqumeni sokuthi hayi kufanele ngimshifte lo muntu. Asazi noma ubaba uMncwangu bezonikwa enye position later emfanele noma esuitable ngoba azange axoshwe ku-MK Party, kodwa mhlampe ukukhishwa kwakhe kuposition ye-SG bekumnika nelinye ithuba lokuthi azibonakalise ukuthi ku-MK Party lento ayisho ekuqaleni ukuthi uyakholelwa ku-vision yayo that was sold to him. Because i-vision ye-party ayishintshi ngokwazi kwami, ayishintshi. And angikholelwa ukuthi ishintshile namanje i-vision nge-MK Party. So-ke uma ethi ubaba uMncwangu ukholelwa ukuthi i-vision ye-MK eyadayiswa kuye noma that was sold to him yadlwengulwa ngoba uzwasebenzisa lelo gama ukuthi it was raped of some sort leyo vision. Kusho ukuthi yashintshwa ngendluzula uma ngayibeka kanjalo. Angikholelwa ukuthi ikhona into kanjalo mina ngokwami njengomfo kaMkhonza ukuthi i-vision ingashintsha ngaleyo ndlela because i-MK Party saqhuba ngale ndlela le beyivele isungulele lokho ukuthi iqhubeke ngayo. But-ke njengoba ngisho ukugcizelela nje ukuthi kwi-MK Party into eshaya abaningi abakuma-position kwi-MK Party bayahluleka ukuconsulta noma ukwazisa i-leadership, ukwazisa ikakhulukazi upresident ngey'nqumo abazozenza ney'nqumo abazenzayo. Abanye bavele benze nje mhlampe bese beza bezoripota kupresident kanti sebenze elikhulu iphutha. Buka for example ubaba u-deputy president we-MK Party ubaba uJohn Mhlophe ukwenzile naye ngesikhathi ya-remove uComrade Colin Makhubela eParliament. Wayithatha i-decision engaconsultanga ama-officials nopresident, wagcina esuspendiwe ubani la ubaba uHlophe. Engicabanga ukuthi later on walibona iphutha lakhe ngoba wayivuma i-suspension wahamba wayohlala ekhaya. Kodwa futhi wabuya mayise isusiwe i-suspension waqhubeka nomsebenzi as i-deputy president ye-party. Uyayibona leyo nto le. Engikholelwa ukuthi ubaba uHlophe nakuba enza the very same mistake okungenzeka yenziwe ubaba uMncwangu. Okuhlukile ngobaba uHlophe ukuthi azange yena bese ubona isidingo sokuthi athathe i-action yokuthi ashiye i-organization
azayojoyina even enye political party esebenza ngendlela edifferent kuloko kwenziwa i-MK Party. Yabo, lokho nje ngokwako kuyakubonisa ukuthi ngandlela thile ubaba uMncwango ebengenazo iy'mpande ku-MK Party ngendlela engibuka ngayo mina, because bekungeke kube lula kangaka futhi kusheshe kangaka ukuthi athathe isinqumo esibaluleke kangaka sokuthi ashiye i-organization athi eyishiya nje manje abejoyina futhi enye political party. Lokho nje kukodwa kuyakutshela ukuthi khona inkinga ekhona la. Ngeke ngithi ngixabana manje nefamily yami la endlini, uyayibona, bese ngifuna ukushintsha isibongo sami ngizibize ngesibongo sakamakhelwane. Within some days ngixabene nomndeni wami, uyayibona, bese ngifuna mina ukubizwa ngesibongo sakamakhelwane. Sothi kusuke khona inkinga ekhona lapho, but sizohamba sithole ngokuhamba kwesikhathi ukuthi mhlambe i-MK Party uma ngabe ithola ithuba izoveza izinto ey'thile esi-understand ukuthi what is it exactly that prompted i-MK Party ukuthi igcina imkhipha u-SG wethu uMncwango kwisikhundla sakhe sokuba u-SG. Mhlambe sokubona lokho ngokuhamba kwesikhathi. So leyo ukuthi ujoyine i-IFP uma bembuza, ngoba bayabuza la bey'ndaba, bembuza nje uThula Sizwe Simelane lapha kwi-SABC ethi manje uma ngabe kuba nomuntu okusolayo-ke baba uMncwango ukuthi mhlampe you are sulking, mhlampe uthukuthele, so lokuphuma nje kwakho uye kwenye iphathi, mhlampe uzothi omunye lokho kubonisa ukuthukuthela kwakho ukuthi shothi uthukuthele wena ukuthi ukhishwe esikhundleni esikhulu sokuba u-SG. Ungaphendula uthini kulokho ukuthi mhlampe omunye uzothi awukwatile yingakho ugcina ushiye ne-MK Party ngenxa yesikhundla ophucwe sona? Uthi yena hhayi akusiko lokho, akusindaba ey'khundla ngoba naku-IFP njengoba ngijoyina i-IFP nje anginikwanga isikhundla, angikathenjiswa isikhundla, ngizoyijoyina as an ordinary member nje, ngizosebenza as an ordinary member, usho njalo. Uphinde athi okunye okumhehe ku-IFP ukuthi uyibona ine-stability noma i-stable, uyibona kwi-organization engekho nhlakanhlaka, usho njalo. Uyibona iqondile, inganyakaziseki kalula, stability. Uthi uphinde wayibona ukuthi i-IFP ibonakala igeyina i-support enkulu kubomasipala abaningi. Uyabona ukuthi i-organization ekhulayo futhi esazophatha omasipala abaningi, so uyafuna ukuthi ayolekelela ukuthi kwenzeke kanjalo. Uthi uphinde wabona ne-quality ye-leadership ye-IFP ukuthi ama-leader e-IFP ubona ama-matured noma avuthiwe noma a-experienced, ayakhona uku-handle izinto nge-majority. You ask yourself ukuthi ku-MK Party uma ijoyina wayengakubonanga yini lokho ukuthi ama-leaders lawa akhona ku-MK Party awanayo leyo nto, noma ukubone sengaphakathi noma mhlawumbe ukubone lokho sebemkhipha esikhundleni sokuba u-SG, asazi, kwazi yena. Kodwa yilokho akushoyo nge-IFP. But-ke kuyangabazisa nako ukuthi yile izathu ayishoyo ngoba uma ungabheka i-MK Party ine-potential nayo ye-growth, ngoba yena athi i-potential ye-growth uyibona ku-IFP nje, naku-MK Party ikhona i-potential ye-growth ngoba uyabona nje ukuthi iyayigeyina i-support, sekukhona nanamakhansela ayo akhona kwabanye omasipala. So mayethi yena akayiboni i-direction MK Party useyibona kwi-IFP direction e-right, kuphakamisa imibuzo nalokho ukuthi kanjani ngokushesha kangaka so sheshe yena wabona mhlampe enye i-positive direction ngokushesha kwenye iphathi. Yini emenze ukuthi athi mayiphuma ku-MK Party avele agxuma ahlale kwelinye iqembu? Why angakathi kuhlala relax simbone ecabangisise ejula before ayojoyina leyo party ngespeed nje esingaka? Kuyakhombisa ukuthi ngandlela thile mina ngendlela engimbuka ngayo uzinzo nama-roots bevele ngekho kahle ku-MK Party, and I'm not sure ukuthi uzolasta
naku-IFP ngendlela engibuka ngayo, ngendlela ajampe ngayo fast ukusuka kwenye iphathi aqoqomaye kwenye ngokushesha. Kushiya a lot to be desired, ama-question mark maningi. So-ke ngingasho nje ngithi mina ngikholelwa ukuthi bekufanele uma ngabe ekholelwa ngempela kwi-vision kaMsholozi naku-MK Party, enze lokho okwenziwe ubaba uJohn Hlophe. Athi mangabe esolwa angathukutheli aze ashiye i-organization, yayibona, because uyakholelwa kule nto ekhona ku-organization. Uma uyi-leader kufanele wazi ukuthi nawe kumele usolwe sometimes, and kuyakwakha lokho, kuyakubhilda. Asazi-ke uma ngabe mhlawumbe uzojwayela ukuba yi-CEO vele, ukuthi yonke into mhlawumbe ingawe kuba different, we don't know, uyayibona. Okunye akhale ngako ukuthi-ke bayahlebana abantu ku-MK, uthi kunabantu bebamhleba ku-MK bekhuluma izinto ngasese ngaye ezwe nje sezikhulunywa esidlangalaleni, kodwa labo bantu bengeze kuye bazokhuluma ngalezo zinto kuye ngqo, uyabona, ama-gossip mongers. Uma uyi-leader kufanele wazi ukuthi noma kuyiphi i-organization uzowathola ama-gossip mongers. Naku-IFP ngikholelwa ukuthi uzofika wathole ama-gossip mongers. Kuhletshwa yonke indawo. Asazi uyodila njani nawo uma ewathola lapha ngoba akhona everywhere you go. Anyway-ke ngithi ake ngiyibambe la ngobaba uMncango. Engingakusho nje ukuthi mina ngifuna ukusho lokhu, ma-MK amahle, especially labo abaney'khundla ku-MK Party noma abanikwa ama-position, always know ukuthi MK Party yakhelwe kwisisekelo saleya MK eyasilethela inkululeko, yayino-command. Always know ukuthi kuno-command. Ungenza izinto ucommand engazi, uyayibona, ngeke udubule engashongo ukuthi shoot, injalo nje. Kuloko akufanele ama-collective decisions iyona nto ebalulekile ku-MK Party. You cannot make decisions alone without consulting i-leadership ye-MK Party. Every time mangabe kuzoba nento ozoyenza kufanele kube ukuthi useyayazi upresident phezulu before uyenza, kufanele approve phezulu, uyayibona leyo nto. Ngaleyo ndlela uzohamba ibanga elide ne-MK Party. Yiloko nje, akukho okuningi. So into engiyibonayo nje eshaya ubaba uMncango ngokusho kwakhe futhi ngomlomo wakhe, njengoba ngisho ukuthi abekhuluma noXolo Mngambi lapha ku-Newsroom Africa, uyisholo yena ukuthi uma ethi uPresident Zuma boqaphela lokhu nalokhuya ama-decisions, ukhumbule ukuthi siwenza collective, uthi yena ngokwakhe wasenza ukuthi kungenzeka sengihambe ngaba phambili ey'ntweni ey'thile engazi upresident ne-leadership. Vele yilokho. Don't do it. Don't do it. Nawe wena usazongena ube ku-position ethile ku-MK Party, no, ukuthi MK Party runs things differently. Kuno-commander. Always know that. MK Party has a commander. Kufanele ukuthi ukwazi lokhu. President Zuma lo commander. Akusiko okuningi engifuna ukukhuluma nje yiloko bafethu, ngiyabonga. Uyibuke kanjani wena indaba yokushiya kukababa uMncango kwe-MK Party wayojoyina i-IFP ngokushesha okungaka after nje ekhishwe esikhundleni sokuba u-SG? Kusho ukuthini lokho? Mina ngithi njengomfowabo kaMkhonza, lokho kungibonisa ukuthi bevele ngenazi iy'mpande kwe-MK Party. Bekungeke kube lula kangaka ukuthi asheshe aye kwenye iphathi. Mhlawumbe abezokathi ukuhlala azinze, acabangisise, ajule before amukele enye i-offer eqhamuka kwenye political party. Lokho nje kukodwa ku-raise ama-question marks ngaye nange-political maturity yakhe mangayibeka kanjalo. Siyabonga. Asihlangane-ke kuvidiyo elandelayo. Ngicela niqhubeke nisubscribe, nishare, nikhomenta. Umfoka kaMkhonza lo. Thank you so much.